Kukhunjulwa izisebenzi eziyi-13 ezishone zisemsebenzini. Imindeni ithi ilahlekelwe, isola inkampani ngokuba budedengu. Sonzakele sizezi families because xa sicinga nzulu sinayo into ehamba ihambe ithi ibe khona i-carelessness. Abaphathi bemayini Impala Platinum bathi bayazwelana nemindeni eshonelwe. As a management, we do recognize that mere words cannot ease the pain of their absence. However, please know that the Impala family mourns alongside you. Le nkonzo yesikhumbuzo ibihanjelwe ngumengameli wenyunyana i-AMCU, uJoseph Mathunjwa. Yena-ke ukhombe ngenjumbane abaphathi bemayini ngalomshophi. You cannot kill 13 breadwinners and be business as usual. You receive your bonuses. Eh? For what? What have you done? You killed 13 workers. Ivuke oqokweni ke neyodaba lwezisebenzi ezintathu ezavaleleka emayini iLily Mine. Izidumbu zazo ezingakaze zitholakale kuze kube manje. We still got three breadwinners who are still trapped at Lily Mine, even today, under a democratic government elected by us with the ministers that were appointed on behalf of us. But we still got a container underground. I-AMCU ithi kudala inxusa uhulumeni ukuthi ubukeze imigomo yokusebenza kwezimayini ethinta ezokuphepha ngoba ayisahambisani nesimo esiphila kuso njengamanje.